Ingane yakho mama, ingane yakho, ingane yakho. Wayikhulisa kanjani ingane yakho mama? Ingane yakho, ingane yakho. Wayikhulisa kanjani ingane yakho mama? Iyangihlupha yona, iyangihlupha. Wayikhulisa kanjani ingane yakho mama? Iyangihlupha yona, iyangihlupha manje. Wayikhulisa kanjani ingane yakho? Ingane yakho, ingane yakho. Wayikhulisa kanjani ingane yakho? Ingane yakho, ingane yakho. Wayikhulisa kanjani ingane yakho? Ingane yakho, ingane yakho. Wayikhulisa kanjani ingane yakho? Yeah, umzala wami uyangidloba we. Sanibonani, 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 sanibingelela. Sanibonani, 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 sanibingelela. Nibingelelwa amasoka amahle, nibingelelwa amasoka amahle, nibingelelwa amasoka amahle, sanibingelela. Nibingelelwa amasoka amahle, nibingelelwa amasoka amahle, nibingelelwa amasoka amahle, sanibingelela. Sanibonani bafowethu, obingelelayo njengamanje uLindani oqhamuka eMakhuzeni waDlamini isibongo, kodwa ke ensizweni bangazi likaMgibe. Uyacela ukuthi nawe mfowethu azichaze. Ya. Sanibingelela kakhulu bafowethu. Obingelelayo uMalusi isibongo kwaMbanjwa. Kahle kahle siqhamuka eBhule eSente kaMasameni kaMjida. Mina ke bangibiza uMasakhona igama lensizwa. Bafowethu, siyathokoza kakhulu ukuvela phambi kwenu ngasiqala, kodwa siyathemba sithokozela umsebenzi siza nawo. Muhle kakhulu bafowethu, sicela ukuthi nisupporte. Lapha ke amasuka amahle lawa bafowethu. Siyacela nje usupport umsebenzi wethu, muhle kakhulu. Uyayithola yonke inhlobo yengoma bafowethu. Ungayithola ingoma yothando, ujabule nomuntu wakho. Uphinde ukwazi ukushinga futhi ensizweni. Nje yabona ziningi kakhulu bafowethu. Ngiyethemba ukuthi wonke umuntu uzawuthokozela lo msebenzi. Ya, kunjalo bafethu. Umsebenzi wona hayi muhle impela njengoba sishilo mfowethu. Sisebenze ngokukhulu ukuzikhandla. Sisebenza kanzima kona. Bengalala. Senzela nini abathandi bomculo. Besacela nje kakhulukazi kunina ngoba ngeke lutho ngaphandle kwenu. Sicela nje ukuthi nisiphe i-support noma siyafika kulo mculo, kodwa ke isiphe i-support. Ngeke ngikhulume kakhulu ke. Nizozwela nje ngomeni nami cha hayi. Konakele. Ya, kuningi kusengomeni bafowethu, thina amanzi amaningi asinawo. Kodwa ke ngizacela nje ukubonga bonke abafowethu abasupportile kusuka kuqala. Mfowethu Mlungisi owadlamini ngikuthi Malondolo ensizweni. Mfowethu esekude kakhulu bafowethu. Ngilana nje isiginci sikhalayo esandleni sami kungenxa yakhe. Ngoba ukuthi uma ngabe ukuthi khona kuyikhonyana okhona ngidlala lokuncanyana nami. Wasethatha ethi mfowethu nami ngase ngifake isandla nginika isiginci esikhulu. Njengoba nibona kunjena nje, sicela mfowethu ningasicileli phasi. Thatha umsebenzi wethu nokhuphule. Siyabonga kakhulu. Sisabonga ke inkampani esizasiza, sithanda ukuthi sibonge kakhulu i-GMD production okumila skipha khona ebasenzela nje wonke umsebenzi, bese kube iqhathanzipho record, siphinde sibonge Amashinga Music kwizona ke inkampani esebenza ngaphansi kwazo lezo, sithanda ukuthi sizibonge kakhulu. Bafowethu, isihloko se-album sithi Jabulu Jule. Ayena futhi uzajabula ujule ngempela, ngifuna ukukhohlisa. Uzongazali ngemuva ngoba uzajabula ujule ngempela. Angifuni ukuthi uzwe ngabantu, angifuni ukuthi kuze kuthiwa labafana basemakhuzeni kuthiwa benza nje. Ngifuna ngicela ukuthi uzwele konke ngoba uzajabula ujule, ujabule kanye nabanye, ujule kanye nabanye. I-albhamu iza ngeyi-31 Agasti. So nje into esicela kunina bafethu kakhulukazi nje wasenza le video le, i-support bafethu siyayicela kakhulu. Kusetshenziwe kanzima, kwasetshenzwa nzima kwangalalwa, sicela ukuthi nani isithathu nisikhuphule sibeke kwelinye izinga. Ayiwe soka lami, soka lami, zobuya nini?